Bakithi dudli kwantombi yeshe wenza sobathi ubhuti wabantu yele phone ubona kamaso samakhaphe ke semshito. Kana kasha ngameza kuzimlaza ngameva ngiyakhuleka. Hawu mfowethu ufike nengozi entsha namhlanje bathi ke inunu engafi. Bafowethu siphela uhlelo lushashala yaseBusiness Media TV okuhlelo oludila kakhulu nezimo ezibhekene no baby mama no baby daddy. Lapho khona mawukuthi usutho mhlawumbe mangabe ubaby daddy usutho lesingayozana esinye mhlawumbe usufuna ukuhlukana uma ngengane wasithinta thina sokukhapha uhambo uconfess ukuthi uma ngengane sengicela sihlanganiswe ingane nje kuphela ngoba sengithola uthando ngoba khona usutholeke iso elisha ungakwazi usibize futhi ukwazi ukuconfessa kubaby daddy ukuthi unenkinga ukuthi ke ingane zakho awutholi ithuba lokuthi ukhulume nazo ufuna ukuconfront uma wengane ukuthi mangane ngiyezithu ukuthi ngikwazi ukukhulisa ingane zami kahle nami ngibe ubaba kuzona uyaphina futhi usithinte futhi sikukhaphe sikwazi ukuthi siyokumela namhlanje ke sibhalelwe enye i-guest yethu umfoka Chiliza udaba lakhe elithanda ukujula mbijana yena ke uncishiwe ilungelo lokuthi akhulise ingane futhi ke unalento engabaza yokuthi bamenze angabaza ukuthi ingane ezakhe esikholelwe ukuthi kuzofanele ukuthi kutholakale ukuthi ingane ngempela ezakhe yini noma akusizona ezakhe ukuze mangabe kuyezakhe ezonikeza amalungelo aphelele ukuthi akwazi ukukhulisa ingane zakhe ngokuthi akuzona zakhe ezokwazi ukuthatha iclosure ukuthi ke cha ingane akusizona zakhe bese ke aqhubeke nempilo kodwa ke asikho lapho ucabanga ukuthi kuyadlalwa la wena ya igama ngomlindi wachiliza isibongo inkinga enginayo ngithole ingane ethi ingane yokuqala yaka 2010 futhi le yesibili yaka 2012 kulo sisoyi1 engimazi njengano mama wengane zami khona lapho ngihambile ngaya kubo ngiyozwa mhlamba amacala ami ukuthi ami kanjani inhlawulo zime kanjani babiza ke labo anti bakhe kanjani ngoba kwakumama khona nje ngoba khona akekho wabiza labo anti labo ngafike ngalibeka udaba lami sifakile nanesaziso ukuthi ngizofika ngalela langa kuthe ngokuhamba kwesikhathi ngenhlanhla ngangakoyikohlawula sengithola omunye umlisa othi naye ubaba wengane zakhe lo sisi lo ngase ngixakeka ngihambile kakhulu emva kwalokho ngoba ngaya ko police station ngangikhumbula ngangiphuma ekseni wesemsebenzini ngahamba ngaye police station ngawavezela amaphoyisa message ukuthi nako nginodaba kanje mhlawumbe into kanje ngeyikwazi ukuthi ibhaleke phansi ukuze mhlawumbe lo sisa angakwazi ukuthi ngoba ngangicabanga ukuthi mangenzeka lo sisa ngijikele ukuhamba kwesikhathi anginayo mina into ebufakazi ngakwelami isayidi ngiyozwa nje lokho emaphoyiseni amaphoyisa avela ngihleka nje amaphoyisa wena uyoyonda phela ingane uma uthanda ngoba nayo nje message uyasho ukuthi unayo athi wena chithela isikhathi wena ngaphuma kanjalo ke emaphoyiseni ngabuya ngaya ko child line lapha ko Durban station no Durban station ngenxa yokuthi babuza ukuthi ngihlala kuphi ngabatshela uma wengane uhlala kuphi ngabatshela bathi no hamba lapha kulo child line ukhona child line olapha yana ngahamba ngafika khona cha bangimukela nje kahle lapho ngalibeka udaba lami angano mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngaqondana nomuntu osilisa yini ngoba ngalibeka udaba lami kunenkinga ekanje naku sengithola ukuthi kunomunye othi ubaba wazo le ngane lezi ayabe sethi lo wakhona lapha ka child line hayi wacela inamba yakhe lo sisi ngamnikeza wayesethi no ngizomfonela lo sisi mengimthola ngizoxoxa naye mase ngixoxile naye ngobe sengibuyela kuwena ngitsheleke into enzeka ngo 2024 manje akaza buyele kumele manje na ke ngibhalile
ngabhalela uhlelo la wathi inonu engafi, ngaxhumana nabo futhi engikubonga kubona, ngibabhalele nje emva kokuba kade ngibabhalele bathatha isikhathi esincane kabi ngoba khona abanye ngababhalele emva kwalokho abakaze babuyele kumina kuze namhlanje, kodwa laba ukukhombisa ukuthi bayakhathazeka ngey'nkinga zabantu njengoba besebenza ngokusiza abantu, babuyela kumina bahlala phansi nami manje udaba lakho lumeka kanjani ngabachazela. Cha, basebethembisa njengoba namhlanje nje siphezu kwalo lo daba, siyahamba siyofuna-ke manje phela. Okungixaka kakhulu mina ukuthi kwamama wakhona kusukela ngo-2012 ukuze kube namhlanje yena njenganomuntu omdala, yini ebangela ukuthi angabuyi abuze kundodakazi ukuthi hayi bo labantu ababefike la ngalela langa baphi wendodakazi. Lutho umama wakhona uyithulele, okusho ukuthi yena nendodakazi yakhe khona umshikashika wabo nje abawuphushayo ababewuphusha. Engathi bayawuphusha phela ukube umuntu oqondile yena wezofika abuze kundodakazi hayi bo laba bantu ababefike lana abaphi kwenzekani, mhlambe ngithuke bona befika kumina ngokulandelela. Okusho ukuthi-ke into abayisebenzayo bona babejatshuliswa ukuthi bamukele isondlo ngala kumina, bamukele isondlo ngala kulomlisa, bamukele isondlo kumina, bamukele isondlo ngala kulomlisa. Mina engavele nje ngathi cha-ke into ezongisiza ukuthi ngivele ngiphume nje ngibuyele eceleni kusukela ngawo 2012 njengoba manje ku-24 2024 manje sengibhalele laba bohlelo lenunu engafi ukuthi bangilekelele kulolu daba ngithole isisombululo kulona, ngoba angazi lo wamlisa lo waya ohleli nale ngane ukuthi mangabe mhlambe kwenzeka ethi mhlambe le ikhona ingane yami kuzona ukuthi mhlambe uzokwenza kanjani. Enkulumweni yami nengidlule khona okudlule ngikhulumile ngabaka child line engalifuna usizo bona abangangisiza, amaphoyisa angangisiza. Manje abantu abafana nalaba bakulohlelo laba inunu engafi, ngibabonga kakhulu mina ngoba akubona abasebenzi bakahulumeni, akubona umnyango othile, bayibantu nje abasebenza ukusiza abantu. And ngiyafisa lolu daba lolu lihambe libe nesisombululo esiqondile nesizokwazi futhi ukuthi ikakhulukazi sinikeze iy'ngane umhlahlandlela ukuthi kahle kahle okuyena baba wazo ubani, ngoba ngiyafisa noma kuthiwa lo daba kuthiwa siyalenza, ngifuna lithi liqala lolu daba, ngifisa ukuthi lithi liqala le y'ngane zibe khona zizwele ukuthi ngoba phela manje kuthiwa abantu besilisa bayizinja noma obaba bey'ngane bayizinja namhlanje. Le eka-2010 ngathi ina 13 years manje, le eka-2012 ina 11 years. Le y'ngane ezikhulile ziyakwazi ukuyihlaziyela manje. Ngiyafisa ukuthi ngale ngathi udaba liqala nje lihlala phansi nazo le y'ngane zibe khona seziyoyihlaziyela zona-ke, ngoba kusho ukuthi ukhona lo ongenzi kahle phakathi kwami naye uma wazi ingane lezi. So manje ngiyafisa ukuthi-ke bangilekelele laba bakalohlelo lolu inunu engafi ukuthi sihambe sifike esisombulule nathi siphethweni ekuyisona sona nesizonelisa mina ikakhulukazi ney'ngane, ngoba laba bantu abasondelene nazo angisabathathisi kwabantu. Yiloko nje bengifisa ukukudlulisa nebengifisa ukukuveza. Ngibonge kakhulu. Qeqele ngithi mbuke lapha ekhaya sikhona-ke sifikile la e-police station ngamaphutha, sakhuluma namaphoyisa sizofuna i-affidavit ukuthi sikwazi ukuthi mesifika lapha sibe ne-proof eshoyo ukuthi sigunyaziwe ukuthi singene la kulo muzi, sokwazi ukuthi sikhulume nobhebe mama esiye kuye nomama wakhona. Kodwa-ke amaphoyisa asikhululile athe cha bafana hambani nifike emzini nifike nilungise udaba, ngoba vele sengichazile ukuthi ubhuti uyihambile iminyango nemigudu ekufanele ukuthi ayihambe. Nina-ke hambani nolungisa udaba, uma ukuthi nikezwe inkinga noma niba nenkinga phambili seningakwazi ukuthi nisithinte uma ngabe kukhona emergency khona. Istation esisona kwaMakhutha police station. Siyabonga kakhulu ukuthi basiphathe kahle lapha. Sayitsheni Chiliza mengaphazami yena sosiphathe kahle kakhulu lapha umphathi station bakithi, wasinikeza nje imvumo ukuthi cha hambani bafana niyosebenza. Lalela ngithe kuyo ucabanga ukuthi siyadlala la? Akudlalwa la ekuseni, asile uzodlala la.
Ngamukela Bukhosini Media TV ngohlelo ethiwa Inuni Engafi. Kunodaba olusiletha la ekhaya esilureceive ngomfowethu ngazi manje yamazi ubhuti lo. Umazi ngokumbona. Ya uyena kusilethele ekhaya kunodaba ezengalo engicabanga ukuthi lidinga ukuthi sihlalele phansi ukuthi kufanele ukuthi kukhulunywe kahle ngoba akuziwe ngempi kodwa uzowafinyelela kuthina ngoba shithi uyabona ukuthi liyaphuma esandleni. Liphuma Ukuthi ngisho ukuthi liyaphuma esandleni ingakho ekwazi ukuthi abhayele thina ukuthi sizomsiza ukuthi simhlanganise nani ngikwazi ukuthi nixoxisane ngalo. kwake wafika nje odlala wafika wahamba uDubu Owakwafika. Hayi. Phinde futhi sizethule. Siqhamuka Bukhosini Media TV uhlelo Inuni Engafi. Ebhizi TV nasikhona. Sixolise ke futhi ukuthi sifike ngama camera kanje kodwa mina ngicela ngangishuthi. umsebenzi wethu opoqayo. Hayi kama sasudrive ububhuti yakwazi nje lekhaya. Hayi Kama sezosilethela namakhamera. Sigunyaziwe ukuthi sikwenze lokho. Nemvume yamapholisi yasho. Kunodaba umfowethu olusilethile ekhaya. Engicabanga ukuthi mhlambe ngimnikeza ithuba naye. Achaze ukuthi ngimletha ekhaya bese ke mhlambe sithola isixazululo daba lo ukuthi mina nilwazi kanjani nokuthi ke sifika kanjani isisombululo sakhe. Ngoba angiyezi ithuba chaza. Akukude futhi akukho okusha engingakusho mina ukuthi ngo-2010 ngathola ingane oqala naye noSisilo. Wathi ngo-2012 ngathola ingane yesibili ngaphinde futhi ngafika la ekhaya. Ngihamba naye sibabili ngizozwa mhlawumbe njalo nomuntu okhulele kobantu wakhula futhi ephuliswa ekhaya. Ngizozwa ukuthi mhlambe inhlawulo zami mhlambe zimi kanjani nokuthi mhlambe ngalo umonakalo engwenzile phakathi kwaleli khaya. Inhlawulo mhlambe ngaloko ngathi ama damages ami kanjani la ekhaya. Hayi safika futhi basinikeza ilist sahamba. Uthe nje mhlambe le ngane ka-2012 mhlambe seyinyanga mhlambe zo 3-5 months okakapheli. Ngathola omunye umlisa othi naye yena lo sisengazi ukuthi kuneyingane naye othi naye uma wengane zakhe futhi. Umthola kanjani umlisa? Umlisa okwenzeka wafika lo sisters ezolanda lokho oqondene nengane phela. Ngamnikeza lokho khona ayifuthi walenza wathatha lokho futhi wayesekhohlwa ucingo yabona. Manje wayesefona ke lo mlisa lo ngoba futhi baningi futhi abobefona. Manje lo mlisa owayesefona uthi yena naye ubakwengane zakhe lo sisi. Okay. Ngase ngidideka ngase ngithi ukuze ngaleke ngizifaka ezintweni eziningi ngoba manje kwesinye isikhathi into ungayizwa ikhulumeka mhlambe uyilandelele ngokucabanga kwakho. Bakhona nabanye engibaziyo esaxhumana nabo ngazikhathi nesaxhumana nabo namanje abasaba bese side lamaphoyisa abasaba kuma position amakhulu emaphoyiseni. Bangitshela bathi no ungayilandeli lento ngoba manje ungayibuka wena mhlambe njenganento mhlambe uzibuke wena ngakwelapho iside ukuthi mhlambe ngayilandela mhlambe ngiyiwine igcine seyifika eside nathi ungalicabanga mhlambe ngasifike khona. Mhlambe igcine seyifika emandleni mhlambe igcine sekuthinteka abanye abantu ngezinye indlela ezingekho right. Ngoba yangiphatha kabi kakhulu ngazama ukulandelela iko inyangweni yako child line. Ngafika khona nakhona amaphoyisa nakhona kubaka kwangayangabikho into etheni elandeleka.
usizokhuluma ngakhona phakathi ekhaya. Yeah. Uyena lo seduze kwa. Dadewethu khona kwazi ngalolu daba lapho. Tengela ukuthi lo yaqeda ukuchaza manje. Ngiyazi konje. Wade nyamalebe nje thuthenya. Ayizenzela into zakho sezovumbuka manje sevumbuka nani. Ngabani ingane lo muntu lo baseyingane zo5 zo6 sezo6 wena kade wahamba naleyo wayo ngane makuthiwa ikhona ngane uyenza isikhathi esenezo6 ke manje wena unyamalele uyoqhamba manje uzothi wena uthi manje idlani makuthiwa khona angithi mangiyaveza ukuthi kwabi wavela omunye ubaba engane Uthi naye ubaba wazo zona le ngane zisebe. Kwakumele ukuthi ufika manje kwakhona ufika evela sezikhona lezi ngane ifika nje iminyakana nje ehambile kade sanda kufika nje ihamba nabaye labo ihamba nayo iminyakana wathini bathi mina hamba leyothatha amagasi ukuze neze iprove ukuthi lento iyiqiniso leyikhulumayo wagcina uhambile nalabo ufike nabo amagazi aphi wafika nini uthatha ingane namnikeza imvumo ukuthi awenza amagazi namnikeza ingane asimnikezanga phela wenza kanjani amagazi bo ingane yamnizanga wangazanga buye phela nasho ukuthi nidala uyayicela manje cela ingane manje so niyamnikeza igwenya ukuthi azithole ingane akwazi ukwenza amagazi hayi asazi phela laba uyahamba nabo basho lo myalezo la ekhaya bawushiya bathi bazohamba futhi uzofunaka babuye kuyochapha amagazi ukuthi ngempela yini udu waze kabanika ngisho inamba zami zokufona wena sisuthini udabele ngane ezingabani ingane uyena vele ufuna ayikhulumele ngengane zakhe eyabani ingane ezingabani ingane asingekho sheni khuluma lezi ezimbili yani khuluma ezinye eziwu6 ezishiwa eziwu10 noma zingaki lezi ezimbili esikhuluma ngazo ngokwazi kwakho yena ezingabani ingane ubani babona ingane ngoba ibona umfowethu akuzelela ukuzokwazi kahle hle ukuthi ezingabani ingane ngoba mawukuthi ingane ezakhe ngolomniniye zilungelo ukuthi akwazi ukuthi akhulise ingane zakhe ngendlela mawukuthi nithi akuzona ezakhe ingane kusho ukuthi kufanele ukuthi kwenziwe lo hlelo ukuthi uthatha amagazi ngoma uyakholela yena ukuthi kulezo ngane ikhona ingane oyakhe akayenzi ngani ngoba icula ngani ukubona ukufunga abantu akayenzi ngani ngangithetha ayenze izinto zakhe ndizi efenye ufice nentombi zakhe usezobuya manje abekade ngafika ingane mina athi ngicela lezi ngane imbili ukuthi samagazi kuba angiqabi mina vele ngiyazi ayenzi ngani ngaba ngawazi ezingabani ingane kade ngangisho ukuthi mayefuna ukuyithatha ngithe ngikholela ukuthi ezakhe nangeke ngize ngisho ukuthi uma ngithi akuzona ezakhe ngithi uyasasitil sa complain sazo complain futhi hayi thatha ingane yaziwe nina wena uma ungazi uzokwazi bani ukuthi ingane zabani ngoba phela fanele sizwe ngakho ukuthi ezingabani ingane angisho ukuthi angizazi kodwa umuntu ongamisi ingane angazazi ukuthi uba uyena ovumayo futhi mina ngeke ngivume uma wayengakacacisi ukuthi ucacisa kuphi wena mawukhona omunye ubaba umaziwe izingane uvela ukhona uba kwalengane lezingane inqwaba lezanazo lo unengane inqwaba lo emva kwayo lengane waliko lengane usisi yena lo ohlenda ubhuti ule hayi usisi unengane nini lo munye ubaba unengane nosisi so wena mawumazeni ndo baba wesibili wengane umaze after lo noma umaze nini umuntu umaze iqala ngokwakho ngokwakho ukwazi asakhumbula abantu abajula ngoba ngasajula so sisi zikhona ingane azikho nje ngisonke ukwazi ubona ingane umfana sebanganini ba ukwazi ukubona igceke igceke le nayiphuma esontweni le ensebanganini ba sikhulile yobhekana nabo so siphuma naliphi ke mntama siphuma lokuthi uyavuma ukuthi ingane zakhe umnikeze right ukuthi athathe ingane zakhe noma
uyamane uphika ukuthi ingane ngizona zakhe uma ukuthi uyaphika kushuthi ifa isiphelele phambili indaba yegazi ubona kupho uthatha nje ngalenza igazi kuzona zombili so hayi ngokubuka kwami ngoba ikhulu lo okuqhamuka kuyena lo usisi yabo yeah ukhulu okuqhamuka kuyena manje esivumela ukuthi mhlambe lo thatha amakhasi akanankinga na sengaba ukuthi mhlambe sesingabhekisisa mhlambe ukuthi mhlambe sithole indlela mhlambe ukuxhumana nabo nanokuthi mhlambe siphi isikhathi sisibona si-right ekutheni singafike kona kakhulu nje iy'kole ezivaliwe nje kule nsukwana ngathi mhlambe kanjalo yabona sibheke leso sikhathi leso umsombuluko khona umsombuluko khona Fancy uma uyificile ngoba iyinkinga ngendala iyinkinga nje sasi inkinga nje liyahluka siyazi ngiyovuma ngasho nje ukuthi wapi namanje kungcono ukuthi ikhwale ingane zikwazi ukuyikhulumela sithole ukuthi zona uthini umbono wazo ngiyakade ngiyibuza ngoba uma uthi uyabala inyawo ishoyo futhi kufanele kusezindala ngisenziyakwazi ukuthi zibone into efanele ziyenze ngafanele ziyenze nokuthi sithole zona ukuthi indlela yazo ukucabanga nethini ngoba uma ngabe ukuthi bona ngememori yabo bakuphi manje le manje kanifika ngokuzumisa lendweni iyifica siyazuba shuthi ngalokho-ke bengayiphuma nje kumanje zingihamba nanifika ngiyizumisa afike ngathi sekuyahlasela emadini kuyimfe hayi bese ngazibe ngento kodwa-ke angazi ngabe bafuna ukuthi sinqumo ukunikeza sona uzosithatha kanjani ukuthi ithini indlela yakhe eyaphambili ukuthi sibahlelela ukuthi kuthathwe igazi noma siqale sikhuluma nazo ingane sizwe isinqumo sazo ukuthi sithini uyabe ngakuhle ukuthi ukhulume-ke nazo iy'ngane ngoba lo ngathini lokushayisana ngokomqondo yabo okubangelwa yilezi zimo lezi esiqale ngazo nesikhulume ngazo masiqale ngenkulumo yethu njengoba manje sibabili sibathathu mhlawumbe nangaphezulu kwalokho akekho lwa nomunye sizama ukulungisa udaba ikakhulukazi nesombulo esisona phakathi kwami mhlawumbe kuyofika emndenini wamawazo kuze kuyofika kuzona iy'ngane qobolwazo uyawenza umqondo ngoba phela asikwazi nazo ukuthi ngoba nakwelami isayithi nakowami umndeni banaloko nje ukuthi hayi kukanti kahle kahle iy'ngane lezi yabona manje kwesinye isikhathi singangakhomba umuntu esimone sikanje singangakhomba umuntu isimo uyabona nanokungaxhumani kahle kuba ngathi usise mhlawumbe kanengane sibonana naye athathe iy'namba zami uma ngabe ngicele yakhe inamba athi kasho fone nangatholakala futhi kuyake kenzeka ngisho-ke futhi ukuthi ngibona ngoba mina kumanje ngiyayazi ngisho ngiyikhanda inamba umbona ucela inamba nayo engqondweni ihlale isengqondweni nje kwakuyinini ngicela ukuthi anginafoni cha kungifole lapho ngoba ngithi uzohlangana nawe ucingo lapha kanjani ngacela inamba yakho wada ungafika
kajethi makaphethe Apha. ngicela nje inamba wakho nomuntu wakho Ngilapha ungayithe. Wasaba umnikelo. Awamkela. Mina ngazokwamina akahlangene kuloko esikhulu. Akahlangene naloko esikhuluma ngakho. njengoba uyena oyikhuluma kakhulu Akasho lutho ngamtshela nje. wakhuluma kanti Le ndaba yenhlawulo bagcina bemukelile noma bayagcina Ngagcina ngididekile mina mase kuvela omunye wesibili naye othi uma wayengane zakhe ngasekidayi. Ngiyanga uyaphosesa. wawosha inyawo Awuzange udideke. akubela phambili Lafike ngashaya ishompe nje. Nomngane wakho khona ngashaya futhi ishompe babezoyishwa ukuthi Uma ngena ngishona emva kwezidla udla indonga. Ngithela isona nesithi ngiyavalelisa ngiyahamba. Wahamba uduke awuphindanga ungabona khona ngokuhamba. ngoba wafona usisi lo ngiphume ey'tolo lo sisi lo bangibuza wathi awuhlangani kwami bangitshela ngosisi bangibuza ukuthi usungithengeleni ngoba wena uyi-police station ngashiya phansi kazi mphefuma sho ukuthi wena uyazi wena into ezele la uzosho ukuthi uyazi ukuthi yena nasizweni zakho uzosho njalo manje ufuna-ke isiqiniseko manje ekushisayo ukuthi ufuna ukuzosho ukuthi akuzoyini zakho vele uzosho kanjani azona wayesho vele intombi yakhe yayifonisho ukuthi ngalazo la Bese ikhulile kazasi ngizondla. uthe ingane mfana ntombi i-consultation yakhe yathini i-consultation yakhe yathini konje iyafika ingane yentombazane Kodwa ke manje le ndaba ilolizungezo ngiyayibona ukuthi iyazungeza ungabili hayi ngicabanga kufanele ukuthi ube nasombululo phela angithi ayike la kumele ube nasombululo ngoba ngibona ngithi mina akekho umuntu onephutha akekho umuntu orongi la Yeah. yona yonke le yeah uyabona kungenzeka ukuthi isimo uyabona noma understandani njengoba ngisho ukuthi awukayithi nabo yakho sokunginikeza yona ngiyicela kuwena nje usasa sihlangane ephepha sasihlangana khona yami yakudala ufona kuyona ungafona ngithi mina ungazi nje uvile ufone nje kaze kuyabiya ngeshintsha ikhadi lo ungafoni noma mhlawumbe kuwena usufona uthula uthi uma ngabe asike sizelana siyeke le ngoba noma singayilandela ngeke sifikise ndawo lesikhuluma ngayo yokuthi mhlambe inamba ngayithatha ngagcina ngiyitholile ngagcina ngayitholanga size la kuloku esihlangane ngakho manje yeah ukuthi engikuzwile mina nokuyikhona futhi nokucishe kuloko esikuhlangane okuthatha mhlambe ingxenye enkulu indlela njengoba kade ngibonga mina ukuthi cha engikubongayo mina ukuthi apho uvuma ukuthi masifisa ukwenza ilibofuzo lelo ukuthatha amagazi singakwenza lokho ukhulu kakhulu njengoba ngisho ukuthi lokho kuzosiza mina namhlanje ngikwazi mhlawumbe ukubuyela nami emndenini wami nempendulo eqondile ukuthi kanjalo futhi nakinina futhi ngasesayidini lenu nibe right nasesayidini lengane-ke futhi ngale komndeni wami kanye nomndeni wala ekhaya ngoba kahle kahle lento ingeyingane zona engeze zikwazi ukuthi ezingayazi zonke lento esikhuluma ngayo shuthi asihlanganiseni-ke asiphumeli-ke manje nosuku noma nesivumelwano esizobhalwa phansi ukuthi kuyavunyelwana ngokwanandaba ukuthi iy'ngane zenze ulibofuzo nabona nje kungathi uma ngabe sekufanele lenziwe ngambe mhlawumbe sekuyoshintsha umqondo kufa kube nabo libe nesivumelwano nonke ya ngicabanga ukuthi manje mhlawumbe sekushiyeke endleleni mhlawumbe ukuthi ingenzeka kanjani nini isiphi isikhathi esi-right engenzeka ngaso mhlawumbe njengoba kuthiwa iy'ngane ziyafunda mhlawumbe ngama-weekend asilungise yabona athi sisilanda apha manje isibuyise lapha kwi-communication le sefake ibe khona-ke manje sekufake kuxhumane la communication ngathi ingekho ngithi ithembe ningaxhumani kahle afake ilungisele le ndlela ukuthi kuqhunyane nokuthi udaba afake ilungiseke fake benayo indlela ukuthi nixhumane ukuze nizokwazi ukuthi nisethe idate okuyiyona-yo ukuthi inini njengamanje kufanele sibe nesivumelwano esisodwa ukuthi bayavuma nabo ukuthi iy'ngane azenzele ulibofuzo nawe uyakumukela lokho ukuthi awenziwe
bese kusale ekutheni niyaxhumana ngendlela ezoxhumana ngayo ukuthi lu kwenziwa nini ngasiphi isikhathi so bese ngakusiza nathi sikwazi ukuthi sihlele lokho sibone ukuthi uqondana ngaliphi usuku kanjani. Ngiyabona. Hayi ngicabanga ukuthi yeah, chathi kuphelele. Sirathi usumuntu uyasijabulisa. Right ngoba sengaba ukuthi mhlawumbe sixhumana kanjani. Sithathelane inamba kanjani. Let's keep it coming now. Alright, sizofunda sivumelwano senu kuyindlela ukuthi sibe nofakazi. Right, Pengu and Mtiliza families agreement that two families Pengu and Mtiliza has come to an agreement that they will organize the date for doing DNA test between Lindy Mtiliza's father and Loko Tokosa, the children. Okay, not towards a Pengu. Contact details 063-567-1699. At the number, Lindy Mtiliza contact number 072-157-7117. Masegema yakusayina usemthethweni namhlanje ngumhlabani 29 September nyanga amagugu ngikho 29 September yavunyelwa namhlanje. So ithi into umuntu othe uzokushaya Yeah, yenza ukuthi nihlele kahle ukuthi nje umbuzo wakho lapho ukuthi sisi uyamvumela ukuthi angafuna noma isiphi isikhathi ngoba sisaba lento ukuthi ungazithinteke privacy yabhuti esike sezwa ngayo udabeni. Wathini sisi? Thawuna ke ayikho. Sesigoqa nje mina ngicela ukubonga kakhulu kulelandelo wabhengu nokuthi nje ningasishaya ngesifika ngalo esifika ngalo. Siyazi ukuthi kuyindlela yokuxazulula engajwayelekile ekwenzeke ngayo kodwa ke iyona ndlela eseyilula kakhulu mangabe kukhona isimo sokuthi ukuxhumana kunzima kangana ngokwendlela ubhuti abichaza ngayo. So manje sihamba nesivumelwano lanisa nesivumelwano ukwenzela ukuthi uma ngabe kwenzeka ukuthi isivumelwano senu siya breaker phakathi nendawo sibe nobufakazi ukuthi kwenziwa isivumelwano sokuthi kuzokwenzeka ukuthi 1 no 2 no 3. Thina wethu ukubonga nje kakhulu kwethuba simfisela konke nje okuhle nokuthi udaba luphethe kahle. Siyabonga kakhulu. Ngingayiboni kahle ngifisa namayami. Into ebanga ukuthi ngibonga nje sesizohamba umoya kwaphakama uma ukuthi awuzushuthwa ngabe sokuwe ngabona sokuwe uzibuyela kuyona ikhamera ukuthi cha labantu esingabo hayi angivele ngisho ukuthi cha bazozishola ubona ukuthi yini le abayenzayo. So siyabonga kakhulu. Hayi sesingalo sesilungisa nje inkinga zomuntu osesibhalelile futhi sifune ukuthi sibashe nabo be right. Yeah. Sizocela kwamanje inamba esinikwe yona siyifonele ukuze sazi ukuthi sinike inamba esebenzayo. Ngiyakade sicela lekhaya. Yeah. ngicela ukubonga kakhulukazi umama wekhaya ukuthi asimukele phakathi kwaleli ikhaya. Bese ngizobonga kuyena ke lo usisikele besolungisa udaba naye. Ngiphinde futhi ngigcizelele lokho ukuthi kwesinye isikhathi isimo sezingane yabona njengoba siphezulu kwazo
iyona ebeyingikhathaza kakhulu, hayi ngoba naku mhlambe ukuthi mhlambe khona ukulwa noma mhlambe ngizothi ngihlakanipheka kangakanani noma mhlambe ngiseka kangakanani. Engikubonga nje mina ukuthi inhloko lekhaya lelikhaya isimukele nanokuthi laba ikakhulukazi usisi lesize ngayo. Sakwazi ukuhlala phansi sabonisana sasafika esivumelwaneni njengoba ukuthi manje kusukela manje endleleni eqhubekayo sesokuxhumana sibonisane ngezinye igaba ezilandelayo ukuze kuyofika esiphethweni esinobulungiswa ekakhulukazi esayidini lezingane yabona ngoba cishe sonke nje esikhona la ngase sayidini leli ikakhulukazi lezingane lesize ngalo namhlanje ezethi izimo ziqondile yabona. Into nje ebeyilento ebeyingiphethe kabe nebeyingikhathaza kakhulu yile eyeyingane le futhi esithemba ngabe singena phakathi kwaleli khaya basinikeza indawo sakwazi ukulibeka udaba lethu saluzwa uvo labo kwazi kwafika la sivumelana khona. Engisho ukuthi ke manje nje njengoba sekulapho manje kutheni ukusuka manje kuloko sesikhulumile sesokwenza kanjani usuka manje kuya phambili.